Amen. Amen. Mama vivela mama zibuko baba vuso asizile ngempi uthando. Amen. Silethe uthando, silethe futhi uthando. Siyanxusa nje ukuthi umsebenzi kagogo umnikeze iminyaka lemenzela wona. Amen. Nani nizefike lesigaba sakhe. Amen. Siyibadla nesithatha ke ngaphansi ka-Archbishop ubaba uNkambule. Amen. Amen. Sisabingelela nje ningibheke ngakakuboni baba Vuso. 1560.
imali eyisigweje asikhona ukuyikhipha ufana nalama uyolobola awuhambisa inkomo ey'nhlanu okusha ukulungisana ngekhaya sacela siyivale le. Amen. Iyasengwa enobisi. Shonda ngo-600. Thank you.